entabeni kukhona umdali wezulu nomhlaba. Abe semchaza ukuthi yini akwazi ukuyenza. Uthi akayikuvuma unyawo lwakho lushelele. Abe sethola undu Israel akozeli akalale. Alondu Israeli akozeli akalale. Kwase kwathi ngithi unguye izolo, unguye namhlanje, unguye kusuku bephakade, unguye owayekhona nokhona nozoba khona phakade naphakade. Athi uDavide mayihlabele athi he is the rose of Sharon, the brighter than the morning star. Siyadlula zonke izinto kodwa lo Jehova akadluli, umile kuze kube phakade.